Abantu abaningi bacabanga ukuthi sikhethe iy'tolo ngokuthanda kwethu, kodwa-ke nakho kufanele sikwazi umqondo wethu. Uma ubona iy'mpawu nezinkomba phecelezi i-symbolism, uyahlobanisa automatically. Angithi wena njalo uma ubona i-crown uyihlobanisa ne-king, uze wena makoti unayo i-king yakho oyithobelayo umyeni wakho, okuyena othatha umthetho wakhe. I-language yomqondo yethu-ke le, ongakhulumi ngokuthi ufundeni, ngaphandle nje ukuthi uchazelwe umqondo wakho uyayazi le language. I-symbolism isebenza kanje: uma ubona inhliziyo, wena usucabanga ukuthi hayi lento imalungana nothando. Uma ubona umlilo, usuyazi ukuthi hayi lento iyibungozi, bese wena uya-acta accordingly. Lokho kuyenzeka-ke ku-subconscious mind wethu njengoba sibuka iy'thombe, imbala nama-symbol. Wena njengomuntu onebhizinisi, kuboneke ukuthi uma ungena e-supermarket uyabona ukuthi abadayisi nje ukudla, kodwa badizayine i-environment yabo ngendlela yokuthi wena uzizwe ngendlela ethize, uphinde uhlale isikhathi esithize, bese uyathenga izinto ngesivinini esithize. Umbala ohlaza, umbala oyellow, umbala obovu kanye nomnyama. Njengomuntu onebhizinisi kuzofanele ukuthi uyiqonde le symbolism ukuze uzokwazi ukuyisebenzisa njengethuluzi elizokulandela konke lokho othi uyakufuna njengoba uqala ibhizinisi. Ungangeni ebhizinisini bese uyathithiza. Umbala ohlaza umele indalo nokukhula kanye nobusha, i-freshness kanye nempilo. Utshela thina ukuthi hayi le ndawo iphephile, i-natural kanti inempilo. Umbala ohlaza uphinde umele imali, imali ingcebo. Siyawubona usetshenziswa kakhulu kuma-financial institutions, kuma-branding, kanti lo mbala ohlaza umele impilo ne-abundance. Uma sibheka umbala oyellow, umbala oyellow wona uthi hey, ngibuke bo i-attention leyo, i-alertness kanye ne-energy. Lo mbala lo ukhombisa ihlo lakho ukuthi lizokwazi ukuqaphela ngokukhulu ukushesha. Lo mbala oyellow-ke usetshenziswa kakhulu uma kunama-special offer, uma kunama-discount nakuma-price tag, kakhulukazi uma-promotion. Umqondo wethu-ke uvela ulokho umbala oyellow, sivele sithi hayi bheka la, ungaphuthelwa, hayi kubalulekile lokhu, uthathe i-attention yakho-ke, ubese nawe uyaspenda imali yakho ngokungaqondi ukuthi yini udonswe umbala oyellow. Kanti uma sibheka umbala obovu, umbala obovu wena umele ukuthi ayisheshise, umele ukuthi ukulamba kanye nokwenza u-acta fast action. Njengomuntu-ke wena fanele ukuthi uqonde-ke lento ukuthi communicate appetite, kakhulukazi sokubona kuma-fast food nasey'tolo la kudayiswa khona ukudla, wenza ukuthi i-energy yakho inyuke emzimbeni ukuze uzonyusa nesivinini lokho esikubiza nge-heart rate, bese ku-stimulate excitement, bese wena bese siba nalento esibiza nge-impulsive shopping. Uma ubona-ke le mbala siwabona ngama-special, ngama-promotion, ngama-sale, umqondo wakho uzothi acta manje, thenga manje, ungalokhu ulinda isikhathi eside. Asikhulume ngombala omnyama-ke, ubona umele i-authority, amandla, i-luxury guys, seriousness, wena boma-Woolworths. Uma siyibona kuma-supermarket isuke isitshela ukuthi yabona lokudla kusezingeni naseqopheleni eliphezulu. Uma sibona i-packaging esebenzisa umbala omnyama, umqondo vele uqonda ukuthi ayi lento iyi-quality, iyi-luxury futhi nje i-exclusive yomtakabani, nama ngiyithole phela ukuze ngizongena eqembini labo lomtakabani. Noma ngabe le product iyafana nje namanye kwezinye iy'khathi, kodwa ngokuthi basebenzise lowo mbala wena uzoyi-interpreta ngaleyo ndlela. I-cycle nje iyodwa siyawabona kuma-logo, ku-product packaging nendlela aba-arrange ngayo emashelofini, even i-layout yasesitolo. Ngobani? I-cycle enye yezimpawu ezibaluleke kakhulu kwi-human consciousness. Imele ama-cycles empilo, imele ukuphelela, i-completion, imele i-wholeness, imele i-continuity, into eqhubekayo. Siyazi ukuthi nelanga nalo liyindingiliza, nenyanga iyindingiliza. Ama-seasons-ke wona ahamba ngalolu hlobo lwendingiliza okungenamkhawulo. Siyazi ukuthi isikhathi naso sihamba ngama-cycles ngokusiqonda kwethu, kanti umqondo wethu-ke uzizwa-ke unethezekile uma sibona into ephelelisayo. Ngithi vele phela sina siyashoda, sihlezi kukhona lento esishoda ngayo esifunayo. I-brand uma isi-communicate nawe isuke isiphelele, isuke isitshela lokho abafuna ukuthi ukuzweke. Awuboni nje kuphela-ke ama-colors a-influencer imizwa, ama-shape a-influence indlela ozothemba ngayo, ama-symbol azo-influencer i-perception yakho. Abantu abakuqonde-ke lokho, wena zazi-ke njengomuntu osebhizinisini, zazi zonke lezi nkomba. Ngiyafundisana-ke, nginayo ividiyo ekhona ku-YouTube ekhuluma nge-occult knowledge, ungahambi uyivakashela ukuze uzokwazi ukuthi uzuzeke ekugcineni.